incwadi yokuqala kaMakhosi chapter 19 verse 14. Noma ungithathela ku verses number. Yes. Fundela u verses number 14, 15. Wathi ngishisekele nokushisekela uJehova uNkulunkulu Sebawoti ngokuba abantwana bakwaIsrayeli balahlile isivumelwano sakho, badilizile ama-altari akho, babulela abaprofeti bakho ngenkemba. Verses number thathela verse number 5 noma ngiqala ku verse number 4. Kodwa yena wahamba ibanga losuku ehlane. All right, verse number 3. Esezwile lokho wasuka wahamba ukuba asinde, waya eBerisheba elingelokwaJuda, washiya khona inceku yakhe. Kodwa yena wahamba ibanga losuku ehlane. All right, let us funde qala from verse number 1. Siyakhumbula ukuthi iclass lami balance. Fanele ezokhuluma. Verses chapter number 1. Verse 1. U-Ahabu wamtshela u-Isabel konke akwenzile u-Eliya, naphakathi kwalokho ukuthi ubulele bonke abaprofeti ngenkemba. Thank you. Yes. U-Isabel wayesethuma isithunywa ku-Eliya ngokuthi, Yes. mabenze njalo kimi onkulunkulu, Mabenze njalo uNkulunkulu. benezele futhi. Yabanezele futhi. Uma ngingakwenzi wena ube njengomunye wabo ngalesi sikhathi kusasa. Shothi kusasa ekseni uzobe usunjengalaba prophet obabulala izolo. Awu amen. Yeah, shothi Eliya la kade eqeda ukubulala aba prophet abawu 450 bakaBhali. Wayesephinde ebulala 400 aba prophet baka Ashera. Kahle uEliya la wabulala abantu abawu 850 prophets. Because 450 kwakukhonza uBhali. U400 wawukade ukhonza uAshera. La sifunda khona ke sifunda eqeda ukubulala laba prophet. I-message siyafika kuIsabel noma kuJezebel. I-message lephuma kuJezebel. Jezebel bazalwane bami ngoba enzele sithola i-background right. Jezebel bekukade kuyinkosikazi kaAhab. Ahab bekuyinkosi yakwaIsrael ngaleso sikhathi. So uEliya bekumprofeti kaNkulunkulu. So bonke abaprofeti bakaBhali ke entabeni yaseKhamel wababulala 450 abaprofeti bakaBhali, 400 abaprofeti bakaAshera. So kwaba abantu aba close to 850 ababulawa uEliya, just one man. Last funda khona ke sifunda izwi lenkosi uIsabel wayekade engekho kade kubulala abaprofeti bakaBhali, wayesepalace. Kwafika imessage eza kumama ukuthi hey umprofeti phela ubabulale bonke abaprofeti bakaBhali nabaprofeti bakaAshera. Obani abaprofeti bakaBhali? Abaprofeti bakaBhali bekukade kungaba profeti abekade uAhab kanye noIsabel bemi njengabaprofeti bakaNkulunkulu wabo bebekhonza iThixo uIsabel kanye noAhab. Bekungabantu kuyifamily nje bekhonza uNkulunkulu. Shothi ngezindlela ubulale bonke abaprofeti bakithi futhi ababekade bekhonza uNkulunkulu wethu. So uEliya ke wabulala bonke labo baprofeti. I-message isifika ke ifika ku Eliya ku Isabel ukuthi uEliya udala idamage lapha entabeni yaseKhamel. La kufunda khona ke usisi funda ke uverse number 2. Ngizama ukuletha i-background ngenzela ukuthi ngingavele ngihambe khona abasala kakhulu. Yes come. U-Isabel wayesethuma isithunywa ku-Eliya ngokuthi, Yes. mabenze njalo kimi onkulunkulu. Mwesinye indlela abathandakala labo uNkulunkulu laba usmall letter uthi mabenze njalo ke onkulunkulu kusho ukuthi ke uBhali kanye noAshera lo ubulale abaprofeti bakhe. Usethi ke hayi uma ngizovele ngigoqa izandla nje ngiyenze lutho ngalemeko usho ukuthi onkulunkulu laba esibakhulekayo abangangiyeki nami ngiphilile. Shothi mabenze something because awukwazi ukubulala abaprofeti bakaBhali nabaprofeti bakabani kaAshera bese siyathuleka nje la ekhaya. Should I will stand up for the prophets. Kusho Isabel. Yes.
benezele futhi Yes. uma ngingakwenzi wena ube njengomunye wabo ngalesi sikhathi kusasa. Uthi ke kusasa get ready mprofeti ubulale 900 people. Uthi ke kusasa mina ngiyi1. Nithuleleni bathandekayo. Uthi mina ngiyi1 ngicela nibambe lento ba is so very much important. Ufuna nimbone lo mama ukuthi wayingathembile nje engathi nithembile. Okokuqala nizwe confession yakhe. Uthi mabenze njalo oNkulunkulu. Uma wena mprofeti uthi mabenze njalo banezele phezukwami. Uma wena mprofeti ungezukuba njengabanye laba abaprofeti obabulele shuthi ngezindlela uthi ngolimo oluqondile uzobajoyina laba bantu obabulalile. So tomorrow I'm going to kill you. Kodwa zwana ukuthi uyicaphuna kuphi. Omunye umuntu ubuka a female, this man is this woman. No, leyanto bingemile ngewoman. Zwana ukuthi mayikhuluma yini iqala kuphi. Uthi mabenze njalo uNkulunkulu. Uthi ngezindlela fanele wazi la uzobungalu nonkosikazi. Uzobungalu nomama la. Uzobulwa noNkulunkulu futhi is altar. Uthi altar lami nithuleleni bazalwane. Uthi altar lami engizokhothama phambi kwalo ngisho uyindoda baba. Mina mangufacea noNkulunkulu bami uzobhawa. Oh, I wish I can preach. Nikhona nibathandekayo. Uthi baba uyindoda futhi uyabuka ngathi uya man of war. Ngoba nakho athi uqeda abantu abawu900 one time. Nikhona bazalwane 850 people ubabula le same time. Kodwa lalela kuzoza mina ngedwa kodwa ngisuka kuNkulunkulu bami. Uthi oNkulunkulu engihamba nabo abanandaba ukuthi ngumuntu wesifazane. Wena kusasa uzobe unje ngabo laba prophet obabulele. Uthi I will alone going to kill you. Kusho a woman ethembe iThixo. Oh my God, hallelujah. Akuzothandaza ke nikhumbuleni nive sesifundile. Ya qinani bathandekayo ekholweni nibe ngamadoda. Ngiyikhumbula lo part. Ya imessage yami round lapho nje. Round lapho bathandekayo. Round lapho because sifuna kule nkonzo bazalwane bami uNkulunkulu ufuna ngamandla onke ukuthi sithi raise abantu aba relevant for this generation. Funda ke sisiwamzwana ke kwesokwenzakalani. Yes. Esezwile lokho wasuka. Imessage yafika kuEliya. Oh my God. Yes. Wahamba ukuba asinde. Yes. Waya eBerisheba elingela kwaJuda. Yes. Washiya khona inceku yakhe. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli uEliya umethola imessage kumuntu wesifazane oyi1. Aw amen. Lithi iBhayibheli kade ebulale 900 people. Lithi wabaleka ukuba asinde just ngemessage nje. Ephuma kuIsabel. Nikhona bazalwane. May my God. Hallelujah. Omunye umuntu uyayiundermine lethu. Ucabanga hawu Eliya awungeke. Ngeke uEliya uyaganga. Ngathi kade ebulela 900 people azonyakaziswa umuntu wesifazane. Ngicela ukumchaza lo muntu wesifazane bathandekayo. Ngicela ukumchaza ukuze ubone kwa wena mhlawumbe uzothatha amanye. Lo muntu is a woman of authority. Nikhona bathandekayo. Umuntu lo uyi second person in command. So is a second person in command. Lo mama lo I queen. Nikhona bazalwane bami. Ya umkankosi lo. Uma ekhipha lelizwi lihamba neauthority phakathi. Nikhona bathandekayo. Number 2, okunye kwesibili bazalwane. Ukukhuluma lo mama uEliya uyayazi history yalo mama. Ukuthi ube ngomunye wamakhosikazi abekholelwa kakhulu eThixweni nakoNkulunkulu. Akuyena yedwa uEliya njobe ekhuluma kanje uJezebel. uEliya kuzobe ngeyena umuntu oqala okade ebulawa esikhathi sokubusa kwenkosi uAhab. Nikhona abaprofeti babevele bebulawa. Nikhona nibathandekayo. Uzoyizwa lento akuyena umprofeti oqala kaNkulunkulu bebulawa la. Abaprofeti bebevele benziwa kanjani bathandekayo bebulawa during the time of isikhathi sika Isabel. So lithi iBhayibheli wabaleka ke uEliya ukuba enze njani bathandekayo esinde wayiseya eBerisheba wafika washiya khona i70 yakhe. Yes, qhubeka. Kodwa yena wahamba ibanga losuku ehlane. Yes. Waya wahlala phansi konwele. Yes. Wacela enhlizweni yakhe ukuba afe. Wathi, sekwanele manje Jehova, salusuthatha umphefumulo wami ngokuba angilungile kunawo baba. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli uma indoda kaNkulunkulu ngifuna ukuthandaza njalo. Uma indoda kaNkulunkulu ibaleka lithi iBhayibheli the man was tired, wayikhathele. Oh amen bazalwane.
wabaleka wahlala ngaphansi konwele. Lithi izwi lenkosi wayisecela kuNkulunkulu wenza i-item yomthandazo. Wathi inkosi ngiyacela manje. Ngicela uvele uthathe umphefumulo wami. Ngi-exhausted. Ngikhathele. Wathi vela I think now it's enough. Sengikwenze konke. If you can do it, Lord, please do this. Thatha umphefumulo wami. I want to die. Omunye wabuza abathandakayo, is it because of the message kaIsabel? No. Akuyona yodwa imessage kaIsabel emenza athi uNkulunkulu kungcono ngife. Okunye kwesibili ube exhausted onke amandla ebulala 850 prophets. Bafowethu, masikhuluma ngalabo abaprofeti, sikhuluma ngabantu ngama strongholds. Sikhuluma ngeinqaba nithuleleni bazalwane. Lo abaprofeti bakaBhali abantu abengama giant kwi wicked world esweni elibi lobumnyama. Bekungabantu abangama giant. Kufana ukuthi ubulala abathakathi. Ubamba abathakathi abawu 850. Abantu abanemithi neinyoka notokoloshe. Mawulo noyedwa nje nithuleleni la ekhaya. Mawulo noyedwa nje uyeza ukuthi hayi kanti uthandazela nje ukhipha amadimoni umuntu ohayizayo yedwa. Ubuyela ekhaya ngasuthi angazi kade wenziwe njani. U850 strong ama principalities lawa awu 850 ebulawa indoda eyodwa. Mayeqeda waye exhausted. Khona bathandakayo. Bekhathela kufunda ukuthi ingakho ithi iBhayibheli mayisephinde thola imessage emphindisela empini futhi. Wathi uNkulunkulu ungcono ngife. Wathi no, it's too much. I can't take it anymore. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Walala ubuthongo. Sizothandazana njalo ngekho dala. Wenze njani bathandekayo? Walala ubuthongo phansi konwele. Yes. Bheka kwamthinta ingelosi. Yathi kuye, vuka udle. Somebody say hallelujah. Lithi iBhayibheli number 1. Wahamba wayolala ngaphansi kwesihlahla unwele lolu. Bathe sineshi juniper tree. Depends. Kodwa isiZulu sisebenzisa igama lonwele ihlahla kodwa lesi ungacabanga lo unwele lolu ihlahla. Lithi iBhayibheli walala ngaphansi konwele. Lithi izwi lenkosi exhausted. Elele njalo waba ne-visitation. Wahanjelwa uNkulunkulu ingelosi kaNkulunkulu. Uma ifika kuye imnika imessage yokuqala. Vuka udle. Ashona sonke sithi vuka udle. Lithula isonto bathi vuka udle. Imessage ebiphethwe ingelosi ibingeningi. Ayikhulumanga ngoJezebel kodwa abazalwane. Ingelosi ayikhulumanga ngoJezebel. Ngokomthetho sonke la bekade silindele ukuthi khuleka Jezebel siso unqotshiwe. No, into okukhulunywa ngayo lokho athendwa yena. Kuthiwa vuka. Wenza njani bathandakayo? Udle. Ngontweni yami neyakho bekufanele kungabe kukhulunywa ngoJezebel okade eqeda ukukhuluma nayo. Kuthi uJezebel akasiyona problem. Inkinga enkulu esidiscover manje awudlile. Thuleleni bathandakayo. Ngoba uJezebel angeke azabe inkinga mawudle kahle. Kodwa ngikhonzaphi bazalwane? Mawudle kahle Jezebel is not an issue. Akasi issue uJezebel. But into fanele si-address la as-address indaba yakho yokudla. Ngoba uJezebel angase abe ingozi mawungadlile. Vuka udle. Awuthi nithuleleni bathandakayo. I wish I can get a good church. Inkhona nibathandakayo. Inkhona nonke nibazalwane bami. Kodwa nikhona bathandakayo. Into addresswa ingelosi. Ngoba kodwa nikhona bathandakayo. Uma izulu selimhambela yena uthi Nkosi uma kungenzeka mangife. Uthi omunye Nkosi ngikhathele it's enough. Izulu alikhuluma ngokukhathala futhi alikhuluma ngokudla. Njalo alikhuluma ngokufa. Likhuluma ngokudla. Lithi bonke abantu abakhuluma kanje. Bonke abantu bale language kusuke kungekho something la isweni sabo. Once umuntu engadlile kodwa nikhona nibathandekayo. Umuntu engadlile kuzwakala nangelanguage, kuzwakala nangendlela ayibuka ngayo, kuzwakala nangenqumo ayithatha. Ukuthi lawa ilanguage yendlala le. Lawa ama decisions endlala lapha. Kwathiwa Eliya
Somebody say vuka uhle. Eyishoma izibadla elikhathela shona sonke sithi vuka uhle. Khuluma nami shona uthanda uvuka uhle. Somebody say amen. This is the message from heaven. Le message yokuvuka uhle izolungisa imessage kaJezebel. uJezebel uthi kusasa uphili. Ithi ingilosi miyeke dlana. Oh my bazalwane nikhona nibathandeka. Uthi uJezebel kusasa uzobufile. Uzojoyina abaprofeti bakaBhali. Ithi ingilosi miyeke nemessage yokufa. Wena vuka uhle. Ngezinye indlela ithi mawudle kahle noma uJezebel engafika nenkemba, noma uJezebel engafika nabathakathi bakaBhali, noma uJezebel engafika nabathakathi baka-Ashera, akanamandla phezu kwakho. Ngesithi ithi ingelosi into ekwenze wabulala 850 people isizathu ubudlile. Into esiyenzeka manje awusadlanga make wavuka wadla futhi. uJezebel neteam yakhe akanamandla. Somebody say vuka uhle. Engizoshumayeza namhlanje shona uthanda uvuka uhle. Khuluma nami thanda uvuka uhle. Lithi ingelosi, this is the message from heaven. Imessage ephuma embusweni obumnyama soft cash. Imessage ephuma embusweni obumnyama ithi you are dying now. This is a message from the opposite kingdom. Ithi uyafa namhlanje uzojoyina abaprofeti bakaBhali obabulele. Shuthu Elijah uhamba nemessage yokuthi uyilanga lami lokufa namhlanje. Kodwa uma ifika ingelosi kaNkulunkulu iphethe imessage nayo. Ithi Elijah indlela esosolva ngayo imessage ephuma kuJezebel sizoyilungisa ngokuthi wena uvuke udle. Lithi iBhayibheli wa decide ukulala yayisingelosi imthinta ithi yenze njani bathandekayo? Vuka udle. Kodwa nikhona nibazalwane. Ingelosi yathini bathandekayo? Vuka udle. Yes. Okay, funda ke sili. Wabheka nanti iqebelengwane ngasekhanda lakhe elenziwe ematsheni ashisayo nophiso lwamanzi. Yes. Wadla waphuza wayesebuye walala phansi. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli ingelosi kaNkulunkulu mayifika iphethe iqebelengwane. Lithi iBhayibheli kanye namanzi yakubeka phambi kwakhe yathi inkinga esibhekene nayo lapho uthi siyabona lokhu kukhathala okuningi kaka kudala uthi awudlile. Yayisibeka iqebelengwane nikhona nibazalwane bami. Yabeka namanzi yathi phuza dlana nalo iqebelengwane noma uqeda phuza na amanzi. Kodwa nikhona nibazalwane. For sure we know emva kokudla iqebelengwane kwathi angishumayele ngeqebelengwane nikhona nibathanda kabi. Emva kokudla iqebelengwane emva kokuphuza amanzi I'm telling you uzogaina strength and continue. Ithi ke vuka udle. Lithi wavuka wadla emva lokho waphinda futhi walala. Qhubeka uverse 6. Verse 7. Verse 7, yes. Ingelosi kaJehova yabuye yamthinta ngokwesibili. Somebody say amen. Uma imbona noSipho ingelosi ukuthi hey lo mzalwane udlile waphinde walala. Lithi iBhayibheli yabuya futhi with the very same message. Yathi ndoda sibonile udlile kodwa ukudla okudlile kuphinde futhi kwakwenza walala. Yabuya futhi okwesibili yakhuluma naye yathi hey Elijah akushona isikhathi sokulala lesi. Akushona isikhathi sobudla mase uyalala. Saphinda futhi yathi vuka udle. Funda Malindi, yes. Yathi vuka udle. Vuka udle. Ngokuba indlela yakho inde. Ngokuba indlela yakho inde. Amen bathandekayo. Somebody say hallelujah. Yathi vuka wenze njani bathandekayo? Lithula isonto. Vuka wenze njani? Ngokuba kunjani? Ngokuba indlela yakho injani? Meaning lokhu kudla sikunikeza khona manje ukudla okuzokunikeza amandla for ijourney. In other words, akunandaba kodwa bazalwane yazi bazalwane akunandaba ukuthi uzohlangana nani endleleni uhleka kodwa nikhona abathandekayo mawuhle kahle noma yini ozohlangana nayo mawuhle kahle ngoba lokhu kudla sikunikeza khona kwenjeni. I-challenge akuyena uJezebel ukungadli.
I-challenge akuyena uIsabel ukungadli, i-challenge akuyena uAhab ukungadli, i-challenge akusona izimpi kaJezebel, akuwona ama-altars kaJezebel ukuthi make ngakufica lama-altars ungadlile i-crisis. Hayi ngizofaka lento yabona ufuna ukunifaka yona izingena nandaba nani khona nibathandekayo ukuthi beningekho izolo mina bengila isontweni izolo ngishilo ngathi angisebenze ngefaith yenu namhlanje akunandaba na amen akunandaba na faith sokujova ngaletho. Listen, lale i-challenge la akusiyena uJezebel akuwona umoya wesikhathi, inkinga ukuthi umoya ufika adliwe insuku zokuthi ibandla livuke lihle uhambo olude. Lalo igama lithi hambo olude akushiwo ama-kilometer kuphela, kusho ukuthi you shall come across the difficulties, uzohlangana nezinto eyinzima, uzonyuka intaba, uzoface ama-giants la uyakhona, kodwa awayilutho mawudlile. Lalela vuka udle, akusona insuku zokusonta, insuku zokudla. Abantu abazosurvive, abantu abanestamina, abantu abazonyuka intaba sesikhathi, abantu abanestamina, vukuhle. Insuku zokudla lesi. Eat as much as you can. Eat as much as you can. Inkosi sethi buffet these days. Inkosi sethi buffet these days. Sethi tafula. Vukuhle. I have discovered uthi ibandla liya ngokuya ukungadli kwebandla liyenza lingabi nestamina. Sikhonza nabantu abanganaso istamina. Niyasazi istamina? Sikhonza nabantu abanganaso istamina. Bahlulwa intaba encane umoya ukho. In a twinkle of an eye sahefuzela umuntu. Stamina sikho. Abatshanga. Mawungadlili you are becoming weak. And futhi into yokuqala isathana itargetile utarget ukuvala i-appetite in the church. Sikhonza nebandleni engenayo inhliziyo enenhliziyo encane. Mangithi inhliziyo encane ngisho ngana appetite. Abantu abafuna ukudla, bafuna bakuyodliwa bene resistance. I know it. Nikhona bathandeka? Yeah. It's difficult. Akuhleki. Appetite ayikho. Enye ama-signs okugula kumuntu into yokuqala ombona ngayo kuvaleka i-appetite. Uma ungagula ngempela kuvaleka inhliziyo, azasho ukuthi ngiyathanda ukudla inhliziyo imnyama. Ngoba i-appetite nempilo healthy kuyashada. Uma ukahle kuyadleka, uma ngasadleki khona inkinga eqalayo. Ibandla livalekelo i-appetite i-sign ukungadli ukuthi khona ukugula ongenayo esontweni. Wambona umzalwane se-defaulter, wambona umzalwane sengasadli kahle, lalela gijima wena ukwazi ukujova khona inkinga engenayo. Ngoba into oqala athendwane athekwayo in the spirit athekwa i-appetite. Ngoba uyisathana ufuna ukukubamba ungadlile. Ngithuleleni ngishumayeza ngiphambi kwenu. Ngithuleleni kodwa bafowethu. Vukuhle insuku siphelile, uJesu uyabuya kuphuma imoya. Basalwane ngishilo ekseni ngathi silwa nama-giant kuphela manje. Sathana wavalela onke amadimoni ey'ngane. Ukhipha the giants on. Onke amadimoni lawa ungama-amisha avalele. Kuthiwa ngabasawakhipha. This is the last kick of a dying horse. Survivor of the fittest. Abantu abazowina i-race manje. Abantu abadlile. Ngithuleleni. Ngicela ukukhuluma lento in a very good way. Usathane u-upgradeile ukhipha the best of the best when it comes to spirits these days. Ukhipha uma wokugcina ngoba insuku ezokugcina. Okugcina nci the last demons are out. Into ayazi kahle ukuthi le ihamba ibuye nomuntu. Siphila esikhathini la bathandekayo silwa no Goliath. Ingakho ebandleni fanele singabe savusa nje abasonti nabalandeli.
Akusona insuku bazalwane kulungile singaba nayo inamba encane yabantu abalandelayo kodwa ngisemthandazweni. Sothi ngathi majority ebandleni kungaba abantu bakamoya. Abantu abadlile. Abalandela ngeke baphethe Jesu yazabuye kodwa iqiniso ngathi uNkulunkulu engasilekelele. Likhulu inamba yabantu abakhulile emoyeni. Abatshile. Kodwa nikhona yini? Sakathi singethandaza manje singabhodla. Sathi siyashumayela manje singabhodla. Ngoba umuntu obhodla umuntu ubhodla into ayidlile. Lithi verse lizwe lenkosi kunjani pho bazalwane manibuthana nikhona yini? Lithi kunjani bazalwane manihlangana omunye uba nehubo omunye abe nesiprofeto omunye abe nokukhumsha kwelimi omunye abe nesifundiso kodwa nithuleleni bathathaka omunye abe nokwambula lithi konke kwenzela ukwakhiwa kwebandla kodwa lonto lithi kwenzeka manihlangana omunye uthenyukunyuka nehubo omunye nesiprofeto omunye nokukhumsha kwesiprofeto kuhlangana abantu abazobhodla manje sontweni senkingeni. Church is becoming angazi what. Because when people are dry in the spirit, when people are empty, mantu bebengadlile, icrisis yona. Thank you. Uma abantu bengajanga, crisis. Vukuhle. Namhlanje ngiphethe feeding scheme. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Namhlanje ngiphethe feeding scheme. Namhlanje ngiphethe multivitamin. Ngizovula iappetite in your spirit. Ngifuna ukukhoza uNkulunkulu umlakazelela vukuhle. Vukuhle. Phethe multivitamin namhlanje ngishumayele ngokujova ngemultivitamin. Ufuna ukuphumela uhanqazela. Ufuna into kamoya. Feed your spirit. Vukuhle. Nikhona nonke nibathandakayo. Ningisangizwa kodwa. Vuka wenze njani? Nithuleleni vuka wenze njani? Insuku zokudla. Somebody say amen. Umoya womuntu weak, umoya womuntu ungadlile, uyahluleka ukumelana nama principalities, nembuso nemoya. Because first thing that isithe siyenzayo, senza uspirit man, umuntu wangaphakathi abe buthakathaka. Ngeke uzinqobe izimpi weak in the spirit. Ukhona bathandakayo. Nawe nje uma ukhipha umuntu ongadlile la uthakolwa nomuntu oqeda ukudla manje. It's a problem. Abafowabo baka David no Saul inkosi. Bahlala ehlane baphuma igiant. La memeza mayikhona umuntu ofuna ukulwa nami akaphume. Mangeniwina, mayinqoba noba soba izigqila zenu, mayingimnqoba soba nina nizoba izigqila zethu. Isitiki salapha ukuba islave. Ngoba isithi ama sikuhlula sikuhluleke kwesikhathi ukubulala. Kwesikhathi sikuhlule kuba ube slave. Yabo uphile la emyalweni yakho. Uhlungu kakhulu ukudlula ngisho ukufa. Uthi uphile uyislave sesitha. Uphila phansi kwama commands ama demon no Satan. Yonke into afuna ukuyenza uyayishiya ikhuluma into ayifuna ukuyifaka uyayifaka. LiBhayibheli lithi abafowabo baka David kanye no Saul inkosi lapho baphuma le giant bonke bangena enkingeni. Kanti uNkulunkulu ngale is feeding a young man. Usehlala umfana uyadla. Ngikhona nibathandakayo. Ya uNkulunkulu uyamteste, utesta ngebhere uthi udle ngempela. Phuma ibhere uyalibamba ufana uyalidwangula. Phuma ingonyama iyalibamba futhi iyalidwangula. Nisekhona nonke? Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kayo mayisebothi lo udlile this young man i-age incane but in the spirit we giant. Wayesehlungile ngizokhatha igiant negiant. Awu amen. Wathatha this young man wamthuma ukuthi aye ahambisele abafowabo ukudla uJesu baba wakhe. Mayifika ufica kune message etrendayo. Ibhizi ihamba kumoya imessage. Ubani umuntu ongalwa nami? Ubani ongalwa nami? Akuphuma indoda eyothi ize kumina. And into ayibhlungu kakhulu na yonke into lithi iBhayibheli wayethuka inhlangano kaIsrael. Futhi lalela igama lokuthuka, ayithi wayebathuka, that was not a personal. Kwangeyona inhlamba epersonal eya direct person. uGoliath lapho wayethuka uNkulunkulu wabo. Nikhona
Yeah, athi uNkulunkulu wenu is just a weak God. uNkulunkulu ongeke enze lutho. I am a strong man. Le nto yayingagarantile ngobugiant, yayigarante nangama altars kaNkulunkulu wabo. Nikhona nibathandekayo. Lithi iBhayibheli uDavid emezwa. Hawu. Wayethi uyini lo mfilisti ongasokile ukuba angathuka inhlangano kaNkulunkulu. Thuleke nje. Ubani lo ongasokile? Uyonikwani umuntu ongalwa naye amnqobe? Bonke abantu babengacabanga ukuthi uDavid wayengakazukulana because mawumbuka ngaphandle was very young, but inside he was a giant. Because bathandekayo makugcine kahle umuntu wangaphakathi, I'm telling you, uyowisa intaba uunderminewa. Uyowisa intaba uunderminewa. Ziwe kodwa phambi kwakho. Abantu abaningi they never know. Siswami, uthi Samson was not a giant. uSamson wayengasona isikole. No. Abayazi lo. Bonke abantu abaningi baza benze example. Bembe Samson, bese bebisa isikole esikala. Samson was not like that. Makulandela umlando uSamson wayemncane ngaka. Lithi iBhayibheli iyo lento yenza uDelilah laphela aye kuyena. Hawu bafuthu ntulelani kodwa. uDelilah wayengakabuza isikole lo wambuza. Uthi amandla akhe akuphi ewabonda akuphi. Ngoba wayithi mayibuka lo muntu nezinto azenzayo mthule bazalwane. Wayithi mayibuka lo muntu abuka izinto azenzayo athi akumeshi. Mangimbuka ngaphandle lo muntu mncane mngaka kodwa ukwazi ukuqhuzula amasanga aseGaza awalahlelele kude wathi kanti lamandla ngoba asiwaboni physical kodwa in the spirit you are a giant. May the good God help you. Vuka uhle and become a giant in the spirit. Basalona sinselanga ukuzosonta siso raise ama giant in the spirit. Hey la kashanda basal umhlaba ubongelwa uGoliath. Kufuna kuvuka uDavid kule camp. Ama families abongelwa uGoliath. Khona amadrags ubani onganqoba kenzela. Khona ngisho umoya wezangoma manje kade uthobela kabi uswabela. Khona manje ungena ngisho einganeni zethu ama teenager. Ziye eclassini namabhayi ubani onganqoba. Kobhakha kazoyifihla amabhayi phakathi. Uze mase kuvuka umhayizo lo kwangena amadimoni. Kwakumhayize yamadimoni lokwathiwa amadlozi manje. Le nto si embracewe kuma ezikoleni. Yamukelwe ezikoleni. In a way that kwezinye izikole akusavumeleki nokuthi ufike uzokhasta le yanto kuthiwa uphazamisa imsamo yabanye abantu nezidalwa zabanye. So miziyeke idalwa mayisanyakaza. Kuthiwa miyeke thisha mayisanyakaza kanje isapringana usabanje isidalwa sakubo mothi maseqedile umbuyisele eclassini. Kodwa wona ukwazi nje ukusukuma kuthiwa miyekeni. Mungavela usukume wena uthi khaba. Iraka mokhoshentaya. Akekho nje ngawe. Kungathiwa eoffice mangekhona from office to home. Ngeke kuthiwa miyeke usasuke into yasezulwini izothi mayisikhama abuyele phansi lutho. Because the system of this world, the system of this world, iyamgono sathana iyamdedela uNkulunkulu phela. Mhla wakhuluma ngezilimi eclassini kuyobiza umzali. Kodwa mawuvuka amathayithayi uhamisa staff room, ulindiswe kontiwa miyekeni mbozeni ngebhayi, nimphuzisa amanzi mayiserathi uzobuyela eclassini. Liyakhona igiant. Lithi ubani ongalwa nawe. Kodwa sihlangene ecampini yasenkani namhlanje. We are raising giants. Abantu abazodla kwenkamoya and become and face the world. As so this much we are raising giants. Akupha amandla akho kushoye umuntu wayislim engeke into ebonakalayo ukuthi is a giant. But in the spirit. That's why vukuhle. Ayikho into ethi uSamson uyiskora. Lungile bayeke mabe advertise so benzele ukwenza imali. Mabenza uSamson kodwa was a Samson mesebenza umuntu ongaka. Samson was not like that. The guy was tiny. Ayikho nje a guy was very. Kodwa lithi ngakho njalo ndodakazi. Lithi wayenza lento umoya kaJehova usehlele phe kwakhe. My ordinary person lutho. Lithi umoya kaNkulunkulu wehlela phezulu kwakhe. Emva lokho wathatha umhlathi omusha wembongolo. Wabhekana namasosha ahlomile. Wabulala 1000 soldiers amasosha amathathu nje phethe ikhali ngeke kwenze lutho.
kodwa sesikhuluma ngo-1000 soldiers nakhona wacinga nje ukuthi ngawashangana umoya kaNkulunkulu usuphekwa. Be strong in the spirit. Mawuhle kahle, I'm telling you, even 1000 soldiers of devil shall fall before you. Ngisho i-army kaSathane ngathi udizayine yiphi, angazi uSathane njengoba ulawula uplanani, angazi uplanani for 2025, kodwa uzosifika kahle sidlile. Vuka kule conference uhle. With your spirit. Uzodefaulta manje. Namhlanje ngisho ngathi ngifake i-multivitamin. Funa masiphuma la kudliwe. Yabo njengoba i-conference iqala nje, mina angishumayeli. Ngivula i-appetite nje, ngivula indlela. Servants of God are coming. Great man is coming afternoon. Seqalile sekusukile lokho. Dlana. Ayithuleleni. Dlana. Vukuhle. Ngoba 2025 ukulindile nawo. Vukuhle. Ungalaleli la. Vukuhle. Ungalaleli. Vukuhle. Vuka udle. Vuka udle. Vuka udle. Usho nayo le element yokuthi njalo masekudliwe kufika ukuthoba. Ngoba mina ndothi wayivuka idle yalala ngesikhathi sokudla. Vukuhle. Kulalwa manje. Vukuhle. Vukuhle. Uthi vuka ngoba indlela yakhe inde. Hawu uma ngicelile nje uNkulunkulu kwena ngathi ngicela ukufa la. I see no death. Awuzukufa usazohamba. Kodwa ngithule yes. Anuzwanga umthandazo wawuthandazo uEliya shuthi nani beningekho. Benikhona. Uthi inkosi sekwanele manje ngicela uvele uthathe umoya wami. Kwathiwa vuka udle. Hayi baba. Kudla bani manje ngithi lo kudla yena lothi ucela ukufa. Kwathiwa ye baba vuka udle ngokuba indlela yakho iseyinde. Shuthi ngisazohamba mo yebo. Shuthi ihamba ujeni yaqhubeka. Ngoba lento efuna ukunqamula ijeni amazwi aqhoma kuJezebel. Jezebel is not an issue here. Jezebel akalutho. Amazwi awashila wayilutho mawudlile. Sengiyavala abantwana bami. Khona ezinye izinto eziyingozi mawungadlile. Engelutho make wadla. Ingakho inkinga kwabanye akuyona inkinga kwabanye. Lento eyinkinga kwabanye akuyona inkinga. Udepend ukuthi ukudliwe kuyiphi level. Mawungakadli kahle yonke into iyiproblem. Mawusudle kahle nokuyinkinga kulutho. Izakha zithi ngisho kubabayo kumuntu olambileyo kumnandi. Ushuthi ngezindlela mawungadlile uba neappetite yayonke into ngisho nebabaya awulahli lutho. Ngisho nokubaba uyakudla lithi iBhayibheli kompofu ngisho kubabayo kumnandi. Thuleleni bathandekayo. Yeah, shuthi mawungadlile uba vulnerable uba i-victim yayonke into. Usathane mayiphosa lokho uyakuthatha, mayiphosa lokho uyakuthatha, mawuphosa lokho uyakholwa. Kodwa abantu abadlile, kodwa ngithuleleni bazalwane. Ayishuthi ninandlanga kahle ngoKhisimusi oba ngisho ngenza isibonelo shuthi and right. Kodwa ngikhona nibathana ngiphuma kulento lento practical. Uphuma kuyona manje ngoChristmas. Mawudle kahle, wahlangana nomuntu edle kahle, ngangasutha ngelanga ngisutha kahle lokho ukuthini. Ngangasutha ngelanga ngize ngicabanga ukuthi yazi ngisho ngibona umuntu nje advert edlula nokudla ngithi kodwa uNkulunkulu wami lo muntu wayeqale kanjani eadvert. Ngicabanga ngendlela engangisuthi ngayo ngoba mawusuthi you don't take anything. Thanda sethi ibandla lisuthe. So the Satan ngisho advertiser ini ulate. Ngidlile already. Lamanzi lawa nithuleleni. Lamanzi lawa ase alikho ithuba lokuthi ngangena amanzi. Lawa ungafaka noma yini engene. Ngoba ispace sokufaka into sikhona. Lawa ngishabe ukuthi ubani qhamukapi. Angeni lutho la gcwele. Engadakwa yiwayini. Ngoba kuvela kulomhuheko. Kodwa kugcwaliswana ngomoya nithuleleni. Yenziwa kanjani? uNkulunkulu ufuna abantu abafu. Uma number neba u3 or one of my daughters uyangifonela khona manje. Uthi hey ngiyamfonela ukuthi usukuphi? Usuka eLimpopo. Ngithi usukuphi manje? Bamthatha ngane. Usuke eLimpopo. Ngithi usukuphi? Uthi hayi baba ngisetaxini ezongithatha ngisedebe. Oh okay. Uthi yeah, I've tried to call abazali bebesuka eJohannesburg. I challenge but bagcwele.
So they want to go with her. God is space asikho. They want to help, but indawo ayikho. Meke kwagcwala. Kodwa ngithuleleni bathandekayo. Meke kwagcwala. Ngisho nezinto ezinye kodwa ngithule yazi. Nezinto oyithandayo uyeke uyithanda ngoba usuthi. uPaulos wathi konke okwakuyinzuzo yasazalana. Uthi konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva. Usethi isizathu ngenxa yobukhulu bokumazi. Enkathi egcwala uKristu kuwe ezinto iziphenduka zibe valueless. Vuka wenze njani? Khulumani phela, vuka wenze njani? Ngithuleleni kodwa esontweni, vuka wenze njani? Feed your spirit and prioritize. Feed your inner man. Make your inner man. Bazalwane, insuku zokuthi umuntu wangaphakathi. Usathana ngathi mekubuka ngaphandle aku-undermine. Kodwa manje uyalunguza ngaphakathi abona hayi giant. Avala athi no guys, not today. Not today. Ngeke hayi namhlanje ngesilungu. Ngoba mase siyavula phakathi, this person is a giant. Ya mambuka ngaphandle. uPaulos njengoba wakhuluma ngeva kodwa it's a history. To wayine challenge yamehlo umlando. It's not confirmed as well. History. History might be correct or incorrect. To wayine challenge yamehlo uPaulos. Akulanda umlando wakhe kuthiwa uPaul kwakuyindoda nje but he was very short with a little bit of challenge. Iyale yakhuluma ngayo bathi ingelosi kaSathane yamshaya. Uthi khuluma ngeva enyameni. Sebel analyze ke ama theologians believe bathi abanye kwakuyi challenge yamehlo. Uthi ngathandaza 3 times kusho a giant evusa abafile. Kusho a giant ephilise uNkulunkulu aselithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza imisebenzi yamanje engavamile ngesandla sakhe. Extraordinary things ngesandla sikaPaul. Wayesehamba othandazela ke Eva elalifakwa uSathane enyameni yakhe. Wayesethi uNkulunkulu umusa wami ukwanele. Amen. Kusho ukuthi igrace yami izokwazi ukusustain isimo sakho. I'm not going to remove i-challenge obhekene nayo, but igrace yami izokwangamela. Oba nabantu ababa nokuthula esimene esingakadluli kodwa abe right ngathi idlulile sikhona. Ya usukwengamelwa igrace ke lapho. Yathiwa grace is sufficient for me. My grace is sufficient for me. Ya umusa kunomusa okwazi ukufukamela ukwenze ube ufudumale isimo samile. Bese kuba khona umusa ogudluza intaba. Bese kuba khona umusa uyeka intaba uyikhuphuke kodwa ukunikeze ukungamele uthi noma uyikhuphuka uzokuthula nokwena. Akuthina sonke la esosolve inkinga zethu isuke. Abanye zosolve ngokuthi babe nokuthula kuzo. Uthi yasho nathi lento yayikhalisa makwenzeka le yanto. Kanti uNkulunkulu usevela wakwembatha inkinga yasala. Hayi ngoba engenawo amandla okususa inkinga. Ukuthi kukabili either khonto afuna ukufundisa yona or else la inkinga ivela ngakhona kukhona ungalaleli umuntu olalela wena. Ngoba kuyenzeka phela inkinga ibe in 2 ways. Ikhona nje. Akufundisa uNkulunkulu kuba nepeace. But lonto ama result okukhula okuhle emoyeni. Mawungadlile uyocommit suicide. Insuku ziphi? Athi ngikhulumisa kwababa. Bazalwane bami, so lokhu si discover i-rate yama depression ilokhu ikhuphuka in the church. And entertain it. Something that we don't need to entertain. We need to feed the church. Ibandla lethu ishuyeza kabuhlungu latshelwa ngezinto eziright. Ngatshelwa sometimes la samba khona lendlela esihamba inezimpi. Ingakho umhlanga nempi depression. You think uNkulunkulu uhambile umhlaba ushiyile awuthandwa umuntu, then you think the best way to ubonisa ukuphila kungena sizathu. But depressed. Something that we don't need to entertain.
ku-17 akunakwenzeka iqhubekise ingafiki. Niphumelele esontweni ngoba kuyakhoza. Akunakwenzeka ube iqhubekiswa ingafiki kusho uJesu. Imbi ke make sure uJesu. Wathi ngeke kwenzeka ingafiki. Futhi mawukholwa nje iqhubekisa ziyeza. Onikhona nibazalwane. Yebo khona uthi maye kulo ivela ngayo ukuthi ngeke kodwa kwenzeka. Ngeke uhlala uthi esizweni nakuba lisize. Kusho uJesu. Wathi esizweni nakuba lisize. Wathi kodwa ningasabe ngelinqobile izwe. Abantu abadlile shall stand the test of time. Kuthi kanye nelingo bekubona usurvive uphumelela, bakubona unyuka, bekubona udumisa, bekubona ukuthi akekho ofana naye. Hayi ukuthi ipain awuyizwa, kodwa ipain ibanjwa ukudla. Khani uyaphambili. Khona nibathandekayo. Khani uyaphambili ureverse awufaka. Khani uyale. Inyembe zithi ipain ikhona. Kodwa iqiniso lomuntu wangaphakathi lithi siyaphambili kodwa. Awumgive up uJesu, awumthuki, awumtheli ngehlazo, awuhlehli, awehlisi ngisho amagiyo okukhonza. Ukhonza ngathi uyahlanya, ngathi into oyilunge zonke, ezinye ingakalungi, isizathu isodwa, mkhulu ongakuwo nosezweni. Mawudlile. Tshela abantwana bami, khona abantu abathi uma banike i-microphone la, ucathi uqamba amanga amele ethi testimony yakhe. Ngoba ubuka indlela akhonza ngayo uNkulunkulu nento ayisho ngomlomo. But I no, really you. Athi hey, wozala ngoxoxela. Mhla izokukhombisa iva lakhe athi buka la. Ukhala inyembezi ukhala ukudlula yena. Abuya kubamba emhlana kududuza athi lalela kuyaphileka nakho. Kodwa kumuntu umedlile. Kwehla ukudla, you face reality. Yonke into eza kuwe direct. Khona nibathandekayo. Obana basesikholwa nabo la. Khona uthi into uma uyiqalaza ukuthi ngathi ngasurvive kanjani nithuleleni bazalwane. Uthi ngasingadlula kanjani lapha. Kwenzeka kanjani? uNkulunkulu wenze njani? Uthi uzama ukufaka imathematics uyacalculate ukuthi yazi it was on the God. Uma kubanga uNkulunkulu nithuleleni bathandekayo. Vuka. Mawuyokhisha izinyo baqala bakujove. Sakhipha nabamazinyo mina sengakhipha amaningi. Ufuna ukwazi izinyo liphuma kanjani uze kimi. Nikhona bathandekayo. Mawukhipha izinyo bavele baphakamisa izinyo bakufaka umjovo bakuhlalise phansi. Le nto abakujova ngayinamanga la engqondweni yakho ngoba ixoxa ngazo ukuthi umlomo usuvuvukele kanti kusekuwona lona. Yabona? So yonke into babulala inerve. Bese bakuthatha bakufaka esurgery because awukwazi ukukhipha izinyo wena. I-challenge yethu thina sijovile. Sibhekana nezinyo. Sikhipha izinyo siswa. Ngakho sibamba ngisho isandla kudokotela sithi ayivele ungiyeke ngcono. Ngizophindela ekhaya nalo. Wathi ukushoda umjovo. Painful something. Nonkosikazi wami siya komnye udokotela cishe wayise iamisha. Wala isho. Wayongikhipha izinyo, mayibamba izinyo la laphuka. So like esizama ukudonsa. Wayingijovile. Kodwa yabona umjovo wakhe waza waphela ngendlela wayizama ukwenza ngayo. Futhi engihlalisa isikhathi eside wazi wadamba umjovo. So izama ukudonsa, it was painful. Izama ukudonsa ngeze nginuke naye yabona umuntu akhuphuke naso. Mayiqeda lapho sengiyableeda. Mayiqeda lapho wathi no. I know ngaba vele uhamba uyesibhedlela. Ya udokotela basesibhedlela bazokusiza ukuthi usho ukuthini uzozama kangaka izinto wangaphi. What do you mean ngizosiza omunye umuntu ngibe ngibanjwe wena ngodla. Bungaliboni ngani lezi zinto ongakalibanga. But no saphuma nonkosikazi athi I know atake. Saphuma nonkosikazi athi driver. Cabanga esibhedlela ngabuya ngaye komnye udokotela ongesathi la. Mangifika yabo ubiza unkosikazi wami do you see? Yakune damage nensini uyithintile but ngenze ukuthi ungathi mina. Because unkosikazi asamba. Wayesengijova imjovo ukuphu. Wanginikhle. Wangithi nkhle. Vele ngase ngiqala ukuza amaphedi. Wangithi nkhle. Wangithi nkhle ngomjovo. Wayesengilindisa isikhathi esincane. I said don't worry linda kancane. Hey ngeza wathi nami kwamina kusho ngiwala ngathi akusekho lutho. Wayesengibisele emuva ngakhamisa ngagcina ngikhamisile. Ngezwe khona strong ayenzayo la. Yabona waze noma vibration kodwa nje ngangibukela unkosikazi nje angena kuqhinga shencane. Umjovo wakhe wawu enough. Wawujova ngalendlela yokuthi ngisho ngenzani. Challenge yethu bathandekayo kuyezwela.
shoda umjovo. Vuku. Yes. Lo muntu wayenze ebuhlungu la emlonyeni wami ngangineshoya lokho. Engikusho angineshoya yakhe yayinzima lento wayenze. Eta lapho muzu yalikhopha izi. Tu. Walikhipha lapho. Ngaza ngize lutho jove kahle. Ngiyakhulekela. Dlana kahle. Kuzobe sengathi awudlule imini ngathi udlula kuzona. Dlana kahle. Athi ngisase ngikhuluma iqiniso likamoya because ngumuntu wasezulwini. Bafowethu izinga lezimpi liyakhuphuka. I know you don't want to hear this. Izinga lezimpi liyanyuka. 2025 izinga lezimpi ziyakhuphuka. Kodwa don't worry, you will survive. Nante ngicela kuyona ungarobhi ukudla. Usathane uzoshintsha amagiya. Mayibona ayikubambi lento avusele. Bayikubona ukuthi into emnandi nansi la kadelwa nawe khona uzokwenza sure ukuthi akakudlulisa uNkulunkulu engakunqobelanga ukuphelele. Kusho ukuthi impilo kade uyilwa manje uzodlula kuyona ngeke kusaba into efanayo. Kodwa ke please ngicela ungahambi uyolala embhedeni omhlophe uyikhwini. Hamba udle ngoba usathana uplan enye ehlukile kunale. Kodwa la akadulwa khona uzonqoba and inkosi izokuhambela khona. Bambana amazwi esiprofeti. La uzohanjelwa la ngeke usalwe into efanayo. Uzoshintsha amagiya kodwa. Qhamukenye. Kodwa la ukadulwe khona wanqoba ngiyakutshela uzobe uyinkosi la kade unqobe khona. Uzobe uphethe crown ngesandla. Ya ukuthi nje kuphela amagiya ayashintsha. Dlana. Uhambo lusaqhubeka. As I'm praying, feed your spirit. So we are the menu yakhona. Next session then sengicela ukushumayela ku conference. So we are the menu. Mungangizwanga mina ngishumayela seqaleni ku conference abakutshela mina ngiyivula i conference. Shumayela seqaleni ngivale. Ube nguyi guest nami abe ngiyahamba nje. So we are the menu mase sibuye. Izinto fanele uzihle. Ezonyusa umuntu wakho ngaphakathi. Lithi qina nekholweni nibe ngamadoda. Alisho ufaka namabhluku, alisho ukuthi ishintsha igender. Let's be strong in the spirit. Be strong in the spirit. Bazalwane, uNkulunkulu ufuna ukuvusa ogogo abangamadoda wenza umoya. Avusa omama abangamadoda umoya. Avuse ingane ama teenager angamadoda in the spirit. Mantombazana angamadoda emoyeni. Bazalwane, fanele usathana mase ngena ku 2025 abona ama giant kuphela. Nothing else. We are raising giants. Because we are facing giant. Sivusa ama giant oba sibhekene ne giant. And the devil is a liar. Sizomshana ngabantwana bethu ngoba sizofaka ubugiant la ingane zethu. Kodwa nikhona yini? Nikhona yini? Awafethe siphele isikhathi izo expire lento manje. Ingane yomthakathi isatshwa ngisho. Isatshwa ngisho ingathakathi. Kuthiwa lo kuthiwa yena ingane kalokho. Tu ingane kabanda, ingane kabanda, ingane kaSosox, ingane kaSosox. Uzala Sosox ishidlula. Uzala Sosox. Umazi Sosox, uzala Sosox. Tu ingane kaSosox. Isatshwa ngisho ihambela ingane ingazi lutho. Ihamba kanje because izalo umuntu owaziwayo ukuthi unamandla. Unamandla ku spiritual kodwa noma kuyi opposite kingdom. Ngisho ukhona ufuna ukuyishaya kuthiwa hey uyaqala inkinga manje. I'm praying for that. We cannot be giant in the spirit abantwana bethu accessing kalula nje. Satan mefuna ukuzodlala la kubona hamba yodlala bona. Bazalwane isonto liyajika manje. Ukhona ni bazalwane bani? Thu iminyaka edliwe isikhonyane, uthi uNkulunkulu iminyaka edliwe isikhonyane uzoyibuyisa. Ayemphusa ubisikhonyane siyidlile nje. Akasho ngizodala emisho ukuthi ngizobuyisa yona eyidlile. Shuthi isikhonyane le yaminyaka esiyidlile sofana siyiphalaza.
iquestion kanjani ngoba isikhonyeni seze safa kofanele sivuke emathuneni ngokusheshsha sizophalaza umnyaka sibuye sibuyele emathuneni because I am the Lord. Akho sathane wagwinya into yakho wa relax emva kwalokho. Ngisho ukuthi idemon elalekade liphazamise into yempilo yalethinta into yakho selafa mawuthi ayafa amademon. Kufanele usathane ahambe aye emoshwari manje sengekho emoshwari aye emathuneni la waywancwabe khona amademon. Afika livusa idemon eliphethe into yakho lizoyiphalaza qala libuyele emathuneni ke liyofa. Ayikhala kodwa nikhona ithuleleni bathandekayo. Angeke sivume ukuthi usathana athinta into zethu sithule kanjalo. We are raising giant. Abantu abazothi ngeke akekho umuntu ongathuka impilo kaJehova and keep quiet. Akekho sathana wathatha into zethu sathula. Akekho sathana wathatha imisebenzi yethu sathula. Akekho sathana wathatha imali zethu sathula. Akekho sathana wathatha spiritual life zethu sathula. Nabantu sikakhonze nabo kwakumnandi kabi ukhonza nabo. Bahlehla bayizolweni namhlanje. Ngeke sithuleke kule conference. Asinandaba ukuthi sathana wabagwinyela kuphi. Ngisho abantu wabagwinyela etshwaleni fanele ubaphalaza. Akuna choice. Kuyaphoqa ngoba bayadingakala manje. Ngisho kodwa ngithuleleni bathandekayo. Uma sewabathatha abantu befaka amabhayibheli bazowagumula emva kwale conference. Bazowaqaqa ngoba sibafuna bephilile. Baka balikhonza igama lika Jesu. They must come back to Jesus. Ngoba uJesu baka bamkhonza nje. They must come back. There's no way. Ayikho into esoyivumela manje nithuleleni esontweni. Ngaze nithuleleni noba ngiyashumayela nithuleleni. Nithuleleni uyakhonzwa nje. Ayikho into yakhe ethintwa amademoni wena ulalela bazalwane ake angifuna uzokhonza la nabantu abangayi understand lento bakuyalewa. Ayikho into ethathwa usathane yakho ofanele uvume kalula kanjalo. Anginandaba ukuthi uyibeke kuyo. Phela ngihlali nosathana ngithi. Manje ngaze ngishiye ingoje zakhe ngizobe ngiyithatha manje. Uyena ofanele ingojeni yakhe ayolanda into zami. Devil of my health. Sathana wantshontsha impilo yami. Ngisho ke ka health. Fanele abone wenza njani ngoba ngiyidini. Lo mzimba lo ngifuna uphilile ngifuna ukukhonza ngawo uJesu. Nithuleleni. Nithuleleni bafowethu. Lo mzimba ngifuna ukukhonza ngawo uJesu ungaguli ungenalutho. Yeah, ngifuna ukukhonza ngawo uJesu. Hey bazala, sebenzisa iauthority yakho unegunya lokuyisho lento. Speak like a giant. Masibuya next time uzofundisa ilanguage of the giants. Utawukhuluma uxolise, giant ayixolisi. Awuloko uthandaza Nkosi baba wami somandla wami. Ha Nkosi nawe uyangazi ukuthi ngisayihluleka. Hayi usuqalileke inkingi, usuqalileke inkingi. Yeke indaba izokuwa isehluleke. Khuluma ubugiant. Speak like a giant. Khona nibathandekayo. Speak like a giant. Face the enemy. And say devil hambe wrong. Athi usathana ufaka ama judgments. Athi usuka wena uhlule fasting ka 3 days wangena 1.5 uthi angazi kungena. Ngoba bekuyimina ngithandaza uNkulunkulu bengithandaza kuwena. Uthi cha thula ka uphume kuma fasting ami ungena kuma fasting ami. Awukwazi ukuzongena ezintweni zami into zami private. La uhlangana naphi nalonto? Umuntu one power to say that umoya ingcwele bengithandaza kuye. Wena uhlangana naphi indaba yami into zami private. Lalela awungeni noma ubani usungene khona uzongijudge. Hayi wena uthandaze kancane kulonyaka kuba nje uthandazanga iguqo zakho. Angisho ukuthi promote ukuthi uyeke iguqo. Uyele iguqweni kodwa uma usukuphambi kaSathana aqoliswa. Ngoba uSathana uya intimidate ngiyakutshela. Kwathi kwehla uDavid wathi nginja yini ube ngiphathele induku. Futhi nakhona ngithunyela umfana omncane ukuba uDavid wayeyingane wayizothi ha lo baba uthi ngiyakukanda baba ungiandamina kanjani uthi wazongiphathela inja ngini ungiphathela induku inja uthi wozala nqoma ikhanda lakho ngiliphosele iLwanda zasenhle lalela uyam-intimidate ngamazwi engakafiki kuye uthi wenzela uDavid ayibone engesenakhanda nithuleleni wayenzela uDavid noma ebhekene noGoliath ayibone engesenakhanda uma ebhekene noGoliath ayibone engeselutho wathi hey lalela oNkulunkulu abazokunikela kimi wena ngizonquma ikhanda lakho ngiliphosela izinja wathi okay baba ngicela ukuphendisela nami wena wathi uzakimi uphethe umkhonto alikho isonto yazi uzakimi uphethe umkhonto uphethe nenkemba uphethe nesihlangu wathi baba akuyona ingane leza kuwena njoba ngiza nje angizi ngendwayimani uzangisa kuwe ngegama hashena manje uma uphethe indwayimani wathi hey baba akuyona indwayimani ezokuyisa phansi uzowisa igama lika Jehova sebawodwa mayisile awudelelanga mina udelela uNkulunkulu sibeke nyawo siyathandaza asizini ukuzoqolisa kule nkonzo hey asizini ukuzoqolisa emadimoni kule nkonzo asizini ukuzoqolisa
not apologetic. I don't say angisho ukusarenda uNkulunkulu, hayi that one kusamile. Kodwa kufanele sixolise emadimoni. Wena Nkosi hayi. No. Ufuna ukuniphefumulela ngomoya wenkani. Mayeka lula. Afaka uverse. I said in my spirit, I said in my life there's no reverse gear. Empilweni yami reverse gear wathathwa. Ngahamba ngemoto embi engena reverse. Ngisho ngifuna ukufaka ungena ukho. Loti gear engenalo yokuhlela. Onke amanye akhona. Angena ndaba ukuthi kunodaka noma kunani. Mina mangifica udaka ngaphambili shuthi imoto yami fanele izame iphuma kanjani ngoba vela ngisakwazi ukuhlehlela udaka ngoba ureverse awukho. Thuleleni bazalwane. Hlehla. Ngisho ngumcinga kodwa yasifuza abe ngiyahlehla la konje ngihamba ngemoto engana reverse. Shuthi siyale. Ngisho ngami impi ngaphambili. Ayisekudabula. Fanele ngibheke ngayo ngoba ureverse okuhle. Siphamise izandla zethu. Ufuna sithandaze. I want us all to pray. Lord, open my appetite. I-item yethu omthandaza ngathi athi Lord, ngicela ungivune inhliziyo. Nginqanele ukudla. Uthi obhalele emhlabeni wathi inqanele inhliziyo yami inqanele uThixo. Uthi njengendlusela ubonisho njalo ukuthi njengendlusela iyomela amanzi. Into kanjalo nomphefumulo wami wamele wena Nkulunkulu. Babusisiwe abomile nabalambele ukulunga ngoba bayosuthiswa. Insuku zokudla siphamise izandla sithandaze. Asivule umlomo baba siyabonga. Open your mouth and pray. Open my appetite. Come on, open your mouth and pray. Open your mouth and pray.